of Christmas la. They need to say, thank you, Daddy, help me, Daddy. Not here, not in this house. No. I want no Muslim, I couldn't do that. Don't insult people. They've already insulted your mother. I'm just paying back the favor. I want Muslim, I want Muslim. Yeah, I want Muslim. No, Babaru. Muslim, I want Muslim. Muslim. Oh, ma'am. They bring. I want Muslim. Obano Road. Washona kanjani lo baba la washona kanjani washona washona lapho lo baba la mina ngiyaqala how did you die Bona ufuna ukushone lapha niyafana ngilobolile kodwa niyafana nawe lobolile utshela uba uhamba naye fine no it's not going to stop chasing it's not going to stop uthi njani shone lapha it's not going to stop no chasing you were at home just now suddenly isiphi selenza wena Oban love. Did I not call you? Did I not call you? Say what? Fine, hit the girl, give me my boy. Give me my boy. Fair enough. Just give me my boy. He's sleeping. He's sleeping because it is noise that is outside. I'm not going to wake him up because you're But you can wake him up. You'll see him in the morning. No. Only way I live here is under arrest. I'm not leaving. I'm within my rights. How am I getting over the case of kidnapping? You're keeping my kids. You are willfully keeping my kids away from me. Willfully keeping my kids away from me. Look at his eyes like that. Felix Hassan. Ngeke zingahambe ma. Ngeke zingahambe. Mina ngizobala asambe se police station ovula icala. Angindawo nawe ma. Angindawo wena usukomsiza umama ngemama. Umsangano nje ngomama. Umsangano nje ngomama. cha vele ufuna labo mama uzowaphatha ngotshwala whatever wena ifanele yeah nawe lesazokwenzeka kufanele wena uyini wena uyini ngomuzi nje ngebond ukazi yini mina ngebond nje ngizokwenza mina mucabanga ngoba wena wakho ungebond lo sanibonani welcome back to enye video ngiyabonga ukuthi ungene thank you very much ngicela ke usubscribe maba ka subscribe like video share video as well. So now you guys ngiza ke na update izolo ngenzula udaba ngobhuti Felix Hlophe osebenza ke lapha na Gagasi FM kodwa ke bebengalisho igama lakhe izolo udaba nabalibhalile siye sasicabangela ukuthi obviously bakhuluma ngoFelix Hlophe uma bethi ke umsakazi weGagasi FM uye waya lapha na wayoba ngomsindo kubo kamngane kaNkosikazi wakhe emva kokuthi uNkosikazi wakhe amshiye ngoba naku siye wayo lobola uNkosikazi wesibili yona into ebede bekhuluma ngayo lapha izolo ephepheni allegedly okay bebengalisho ukuthi igama lakhe bebethi umsakazi weGagasi FM oqeda ukulobola uNkosikazi wesibili sazi ukuthi ubani omunye phela kubhuti Felix esizwe ukuthi ubuyo lobolo ayanda Bhengu manje kwathiwa ke uTracy uye waqoqa amasakana kwaphuma ngomnyango wahamba waseya kamngani wakhe wase uFelix eya lapha kune video nje ehutha lapha na you guys ehutha ngendlela eyisimanga bekunomsindo ukuthi kuye kwathukwana kuleyo ndawo. So ke ya man lona daba ke ewade ukukhulunywa ngoFelix sambona etrend ka X namanje usatrend Felix kukhulunywa ukuthi ube lapha naka kubo kamngane ka Tracy Mabesho ebangumsindo kwaze kwabizwa amaphoyisa nama security kungumsindo nje uFelix ethi ulanda izingane zakhe ngoba uTracy uqoqa amasakana akhe konke nezingane waphuma kanje kwathiwa isizathu ingoba lo ubuyo lobola uNkosikazi wesibili kodwa according to yena that's not the case. Mina ngisuke ngifunda into ebhale phansi so lana ke sengibuya neupdate ukuthi Felix Hlophe ke useye waziphendulela ngezinsolo zokuhlukumeza umkakhe ngoba ka X abantu bayamngenela you guys abamdlalisi bayamngenela abantu ka X kuthiwa ke he's an abuser ke uFelix abuse umkakhe mina ngikwazi ngibona abantu bexoxa ngayo ka X indaba bayamdragisha abantu bethi uTracy kazi uhlaleleni useloke ehlukunyezwa yile ndoda khona manje ubuyo lobola uNkosikazi wesibili khona manje ayi girl phuma usasenesikhathi bla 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 okay uthiwa kuseziphendulele ke kodwa ezinsolweni zokuhlukumeza kade esola ngazo umsakazi weGagasi FM uFelix Hlophe kithi manje they are naming him istory nesidlulile bebengakhulumi ukuthi nguFelix okay. So ke okumangala abaningi ke kusabala le video yakhe ebonakala ezolanda umkakhe uTracy nezingane zakhe komunye wemizi yaseThekwini iphepha ke liso lezwe elinayo le video nawo ungayithi ungazitholela yona lapha uma ungasearch nje uthi Felix Hlophe uzoyibona le video engahuthi ube hutha like crazy
ukuthi ube segate ayi kube kungumsindo you guys kuthiwa ke iphepha ke linayo ke le video kubonakala ke eba nokushintshana namazwi nabesifazane naye emkake emtshela ukuthi abahambe baye ekhaya uTracy kuvela ukuthi ushiye emzini wakhe noFelix ngemva kokuthi ahambe wayolobolo wesifazane ozoba unkosikazi wakhe wesibili uAyanda Bhengu bayakhuluma ke lana ukuthi uTracy uhambe ngoba kubuyolotsholwa ubani unkosikazi wesibili kodwa sesike sabona uTracy noAyanda bebonke. That's why on my previous video bengithi how besicabanga ukuthi uTracy nje uvumelana noFelix kuyo yonke lento yonkosikazi wesibili, so why ezohamba ngoba ke uAyanda sekalotsholiwe. Like I wasn't understand beloku ngizibuza ngithi uTracy ehambe ukuthi uFelix ubuyolobola why but kwathiwa ke hayi uvele uFelix uyamhlukumeza bla bla bla. Yo I was like ayingangami. Okay, so kuthiwa ke lokho akumphathanga kahle uTracy othathe isinqumo sokuhamba ke ayokubo kumngani wakhe. Akumphathanga kahle lokho kokulotsholwa kwaAyanda Bhengu. Okay, wathatha isinqumo sokuhamba aye kumngani wakhe ayohlala khona. Ethe seziphendulela kuFelix uveze ukuthi uTracy wahamba emzini wabo ngemva kokuthi emenywe umngani wakhe nagcina ukuthi ehambe nezingane nomkhwekazi wakhe. So memenywe umngani wakhe uye wathatha kungene izingane ke wahamba. Hawu mangimenyiwe ngiyahamba phela ngiyabuya sungazi uzolwa. Hayi ngibona ngathi ukhona nje ongalikhuluma iqiniso lana. Okay, so ke kuthe siphendulela uyaveza ukuthi uTracy wahamba emzini wabo ngoba emenywe umngani wakhe. So uthi ngiya kulo yamuzi ngoba bengiyolanda izingane zami konye nayo umkami. Ngesikhathi ngifika khona kube khona ukujikijelana kwamagama kwanyuka nemimoya kodwa akekho umuntu oshayiwe. Ama video abonakala enkundleni zokuxhumana awavezi konke okwenzekile, aveza okuncane okwenzekile. Kukhona konke lokho amaphoyisa abiziwe kanye nogada bezinkampani ezizimele akekho boshiyo futhi akukho cala livuliwe emaphoyiseni nguFelix lo echaza phela abantu bebethi akayovula icala kuthe uye washaya ubani ubhuti osebenze engadini mabesho. You guys ngizwela ukuthi uye washaya ubhuti osebenze engadini sizozwa ke ngalokho uthe amaphoyisa akhale ngakho izinhlamba namagama angahleli kahle akade ebhekiswe kumkhwekazi wakhe ngesikhathi bephendulana. Uthe yiwona ke amaphoyisa aye akhuza lapho amagama bekungewona ade waphosela ke kubani kumkhwekazi wakhe ngesikhathi bephendulana. Yize ke kube isimo esingesihle lesikodwa unkosikazi wami nezingane zami babuyile ekhaya bephephile ngidle nabo usuku kaKhisimusi kunokuthula komnandi futhi singomndeni nomkhwekazi wami ubekhona. Ngithanda ukubonga konke umuntu ongithintile ngenxa yokuthi bebekhathazekile engabakubonile. Mina nomkami sikhethe ukuthi kube nokuthula hayi ingxabano. Iphepha leli lathola ukuthi uFelix ufike washaya umsebenzi wasengadini njengoba bengiqeda ukusho wesilisa wala bekuhleli khona unkosikazi wakhe kubo kamngani wakhe futhi ufike washaya ke ubhuti osebenza engadini. Umthombo uveza ukuthi ke ube nolaka olungachazeki uTracy engafuni ukuhamba naye kodwa yena ubefuna ukubathatha ngenkani. So which means mabehambile kugcine bathethe ngenkani ke angazi lona daba bolikhulunywa guys izolo ngoka Felix Hlophe abantu bemdregishe ka Twitter bethi uvele uyahlukumezana kuthiwa ke uye wahlukumeza uTracy wakhetha ukuqoqa masakana kahamba kwezinye indawo bethi no uTracy uhambe ngoba kubuyolotsholo Ayanda Bhengu waqoqe zakhe wahamba. So iqiniso lonke angazi ukuthi is either ubemhlukumeza njengoba abantu bemsola ka X bethi ya uvele uFelix akayiqali lento uvele uyahlukumezana nodlame bla njengoba ke yena sebuye sizoclarify akanadlame yena akazange athinta umuntu futhi nje amaphoyisa abiziwe kube phela ukuthi uye wathinta umuntu kube mhlambe khona icala elivuliwe kube amaphoyisa amthethe kodwa cha ubizwa amaphoyisa kwabizo security akukho umuntu oboshiwe okucaca ukuthi kodwa phela kuthi ushaye owesilisa wasengadini. Hayi kusho ukuthi bekunomsindo bafethu ukuthi bezibuya. So isizathu ke you guys ababhalile bathe ngobe buyolobola yena nangethi unkosikazi wakhe ubemenyiwe wahamba nezingane waselandele neyolwa njani ubemenyiwe uthema emenyiwe wahamba wangabuyi like clarify into besenza ukuthi uyoba ngumsindo umuntu memenyiwe waya kamngani wakhe wahamba nabantwana why wena sowuyorasa khona ulwa uthi ngicela abantu abami. If it was an invite be invite uTracy lapho kuthiwa uye waqoqa amasakana akhe mabesho yena usethi bemenyiwe la kukhona oqamba amanga kuyo yonke lento kodwa ke akazi you guys lona daba kaBhuti Felix uyatrend abantu bayamdrekisha ukuthi uvele uyahlukumezana angazi mina zila zonke zibhaliwe nango ke kuthiwa ke usezo ngibengishilo ngathi ngizoza neupdate usewazikhulumela wathi bebemenyiwe yena ubelanda ke abantwana kodwa bafike basebethethisana ngebhadi ke
noma mezala laphandle besethethiwe yo hayi hey kunzima angazi you guys your thoughts in the comment section usho uvo lwakho ulike ivideo subscribe ushare any update ke ngizophinde ngibuye guys nami ngizama ukuklarify phela ngaloko ngikhuluma amanga anti mina ngiyafunda la nambe ngingekho yonke into la so makukhona okuvelayo kinzoza ngizoklarify nami ukuthi kuthiwe bekuyiloko okay ngiyabonga kakhulu guys subscribe like ushare ufake notification bell yakho on so that you don't miss any of my uploads ngiyabonga kakhulu asihlangane kwezayo bye